Kukuxolela kepha-ke kukhuluma ngingakwati. Ngangifisile ngangifisile kucela lusito kepha-ke ngishilo kukhuluma ngangingakwati. Ngisho kuwe Mdeshemba ngase ngithukile ukuthi ungahle ungikhehlete ngalowo celemba kanti nekwesaba nakwecele mpa nekwesaba nakwecele mpa. Ngangifisile ngangifisile kucela embunzini kepha-ke sitsha lebengacela ngaso wase uvele usikhahlele. Ngase ngesaba ukuthi utovele ungihlahlele kulaba phasi uvele ungifuhlele ngoba nalentfo yakho kimi wase uyifuhlele lentfo yakho kimi wase uyifuhlele. Ngangifisile ngangifisile kubaleka kepha-ke tinyawo ngangenato kube benginato ngabe ngabhakela ngetama ukubhungutha ngekubhakela noma wozidlakela kepha-ke timphama wangiphakela wangibhukushisa phasi elidzakeni ngafana nemsundvu ngelo yedwa-ke umuntu nani-ke uthi luthu noma sengilele phasi ngesiphundvu wawutendela matsanza ngemtimba wami ngangitiphilisa ngaloko kucela esitaladini kepha-ke wangekhetha kungethwesa umthwalo umthwalo lo wangikhiphele eshashalazini nalina mhlawumbe tinyembeti tami wangeke utibone ngiko nje waphikelela wagcizelela kuloko kungidlengula nanithi batinja nami ngiyavuma ngabubona bunja ebusweni bakhe ngoba lathi lithi manya wangithi hlwanya ngacela embamanya kimi kwathi cishiphanya noma ngangishosha kepha-ke inzondo ngayihosha impilo yami wayimosha nalona lo kimi angikhoni kumcamba ligama ngenxa yebuhlungu longivise bona kepha-ke ngithi ungatikhukhumeti ngentfo lenebusweti yemhlukubeti bengifisile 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 kukuxolela kepha-ke kukhuluma kangikwati bengifisile ungisihle.